Hello guys, my name is Nelisiwe Nchangas. When you come in, like and subscribe. Kune tip engiza nayo as umsebenzi wasekitchen. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe ngina 10 years experience ngisebenza ekitchen. So guys, abaqashi bethu into abayithandayo esingayinaki. Uyabo, uma sesihambile sisemakhaya khona lama light abawakhanyisayo, kukhanye phansi umuntu angacosha inayithi. Uyabona lawo ma light ayawaveza amahlazo enganza kwethu, amahlazo ahlala obala. Ngizokutshela ngami ke mina ngatrainwa umuntu wayesebenza ehotela. Umqashi nomqashi angeke ngikwazi ukuhlukanisa ukuthi xobona umqashi, but if usebenza ekitchen uyi-domestic worker unomqashi. Angikwazi ukusho ukuthi umqashi omnyama omhlophe onjani, cha, but nje amabhosi ethu ayayithanda imizi eshayinayo. Asishaneli, siyaklina thina ama-domestic worker. Alright, ithiphi engizokutshela yona, uma okokuqala umqashi nomqashi uyalithanda ikhishi elishayinayo elihle. Ngikunikeza itip as a domestic worker. Ngiyabona into ebalekile kakhulu okufanele ukuthi ikhazimule ikhishi kumele libe neat and shiny. Kuphinde kuzoba ibathroom. Ibathroom kumele ibe shine. And abaqashi bethu bafuna ukuthi mabelele emzini yabo kube sengathi basehotela. Uyabo, uma uklina ibathroom, put the lights on, then you will see. Ngoba naye uma esefika ibathroom yakhe late wena usuhambile, uma efuna ukubona ukuthi kuklinwe kahle, uzofaka ama lights abone. Futhi uma urobhile uzokutshela ukuthi urobhile. Mina nje kuyangisebenzela kuyangisebenzela. Uma nje ngeke ngangena ebathroom, shaya ama lights. Lapho nje lisuke limanyazela lithi ibathroom labasi. Lapho ngithi ngingena nje besimile ubasi nomadam. Ikhishi ke nje vele into engiqala ngayo ekseni. So nje I know ukuthi ikhishi kumele libe shine libe clean. Uyabona ama bedroom uyawaklina ngendlela owaklina ngayo, but abe clean. Kodwa into abayithanda kakhulu ikhishi eli clean elishayinayo. Uyabona nje toast kumele mawushayine uthi if silver grey, iketela if li silver grey kumele lishayine lithi ya nizozwana ke nomqashi wakho. Amukho nje umqashi othanda ikhishi eline dust. Kodwa nje angekho sure noma ekitchen uyayikhanyisa ilight, but mina ngiyakwazi ucleaning ngekho. Kodwa ibathroom make sure ukuthi if uyakhona khanyisa ama lights nizozwana ke nomqashi wakho. Increase uzoyithola every year, nebonus uzoyithola every year. Ngiyanithanda bangani bami. Love you as a domestic worker. I'm happy with that. Bye. See you with video elandelayo.